To make a great sound, Vuma FM, adult radio for the young at heart. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Bamba ke sengiyavala ekseni before uqala usuku lwakho bamba sengiyavala. Delokufundela amavesi amabili nje besiqala usuku lwakho incwadi kaHezekiya chapter 37 uverse 3 no verse 4 makhona bese siyavala. Wayesethi kimi ndodana yomuntu lamathambo engaphila na? Ngathi inkosi Jehova wena uyazi. Wayesethi kimi prophet phezulu lamathambo uthi kuwo nina amathambo omileyo zwanini izwi lika Jehova. Nanti indaba namhlanje ecela ukukhuluma nayo wathi kuye ndodana yomuntu lamathambo engaphila na? Nkosi Jehova wena uyazi. Wasekuthiwa ke prophet phezulu lamathambo omile. Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma nomuntu. Ngicela ukukhuluma nomuntu obhekene nesimo, obhekene nempi namhlanje kuseni, obhekene nento eyibona impossible, obona sengathi ayikho into esingenzeka empilweni yakhe, obhekene nesimo othi sengithandazile ngenza konke kodwa akukho umehluko ngubonayo, ayikho into eshintsha esimeni sami. Ufuna ukuthi namhlanje kuseni kwake kwenzeka indoda uHezekiya wayithola esesesigodini samathambo omile. Lithi iBhayibheli amathambo onke ayomile futhi omile kakhulu ukuthi uma umabheka ubone engathembisi, ubone ukuthi ayikho into engavela, ayikho into engenzeka lamathambo. Wonke umuntu mayewabona uyabona ukuthi nothing can come out kulamathambo, sekukuthi nje siwagqibe kuphele ngawo ngoba vele esomile kakhulu. Engathi lamathambo ayefana nesimo sakho, uma usibheka uvela ubone ukuthi ngeke ngisaphunyuka la, ngeke ngisaphuma la, nabantu beze besho bethi yabona ke mawusukulesi stage vele ukhohlwa isekho into esingenzeka. Na usuzuphosa nethawulo uthi yabona ke manje ngisakhuleka nokukhuleka ngoba ayikho into eshintshayo. Kodwa lithi iBhayibheli phakathi kwamathambo ayewabona uHezekiya uNkulunkulu wakhuluma izwi wathi khuluma uprofeti phezulu lamathambo. Noma kunzima kanje, noma isimo sakho siyamathambo omile, wonke umuntu endaweni uyasazi isimo sakho, wonke umuntu uyalwazi usizo lwakho, and wonke umuntu uyazi ukuthi ngeke usaphuma osizini lakho. Nawe usuze wayitshela ukuthi lesimo sakho ngeke sashintsha, kodwa ngifuna ukuthi namhlanje leso simo sakho sengashintsha. Uma ungakhuluma amazwi phezulu kwesimo sakho azophambana nesimo sakho, ephambane nezinyembezi zakho, uthi mathambo shintshani, phakamani, vukani mathambo. Tshelo isimo sakho ukuthi lalela wesimo sami, uNkulunkulu engimkhonzayo unamandla ukukushintsha nokuguqula. Noma ungangikhalisa kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo usengakushintsha. Ngiyazi usuyikhalela inyembezi, usubuzwile ubuhlungu, amathambo obhekene nawe empilweni yakho. Namhlanje ngizokunikeza ithemba ukuthi lawo mathambo asengaphila, leso simo sakho sengashintsha, lezo inyembezi oyikhalayo sengasulwa. Usuhlala isikhathi eside esimeni sakho, ngiyacela ukukhuluma amazwi uthi nina amathambo hlanganani. Nina simo sami uguquka namhlanje, shintsha simo sami. Sengikhathele ukukhala inyembezi, sengikhathele usizo engilozwayo, sengifuna sishintshe isimo sami. Khuluma amazwi ofuna ukwabona phezulu kwempilo yakho, ungayikhulumi lento oyibonayo, ungakhuluma amathambo omile. Lithi iBhayibheli wakhuluma uHezekiya wathi mathambo hlanganani, nakuba amathambo ayehlukene kodwa wakhuluma into, wakhuluma izwi phezulu kwamathambo akhe ahlukene. Kwase kwenzeka isimangaliso, amathambo alalela izwi elashiwo umprofeti. Kwase kwenzeka leyo nto. Ngifuna ukuthi ke mina ukhulume phezulu kwesimo sakho naphezulu kwamathambo empilo yakho. Lento ozoyikhuluma iyona into eyokwenzeka futhi iyona oyibona yenzeka. Lithi iBhayibheli umprofeti akazange abale nokubala ukuthi amathambo esehlala isikhathi esingakanani omile. Wakhuluma njengokusho kwezwi, asehlangana amathambo kwaba impe enkulu kaIsrael. Leso simo sakho sesingashintsha, uNkulunkulu sengawenza umehluko esimeni sakho. Prophet phezulu kwamathambo akho. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.